esezeqile ibonakala ngamanqina. Le iqondene nalaba sebeshadene noma nalaba sebehlala ndawonye. Bamba-ke umuntu wesifazane wokugwema ukukhumula ubenqunu phambi kwendoda, mhlawumbe nibe ningenzi lutho nje. Mhlawumbe ubuye ukuyogeza, indoda ilele embhedeni noma ihlezi, ukhumula uthi phuhle, ugcobe phambi kwayo. Ngokunjalo nawe ndoda, kugwema ukugumula ubenqunu phambi komuntu wesifazane ngenxa ukuthi uyagcoba nje noma ubuye ukogeza, uyashintsha, ukhumula uzuhlubule njengoba wawuzelwe. Kuneqiniso eningatshelwanga lona. Amehlo ayadela. Kusasa uzokhalaza uthi indoda yakho ayisakuthinta-thinti, isiphuma iyofuna ngaphandle, ifuna la amehla angakadeli khona. Indoda uyayincisha umzimba, ngisho ubuye ukogeza indlela osuke ugqoke ngayo, mhlawumbe uzongena ekamereni ushiye dining room ugcobe. Uma ufuna ukushintsha, baba uthi shenxa imbijana ufuna ukushintsha. Indoda iyancisha umzimba, incishela ukuthi amehlo angadeli, ngoba amehlo ayadela. Iqiniso ngeke benitshele lona. Ingakho laba abanothando bazokutshela ukuthi luyavuselelwa. Ncishani amadoda umzimba. Angikhulumi-ke ngalamadoda azacelwe kuthiwa baba ngicela uzongishefa. Angikhulumi ngalezo zinto, mina ngikhuluma ngamadoda. Indoda iyancisha umzimba ukuze amehlo azohlala elambile. Ayiphuze nje, ayibheme ibhemayo.